Yazafana upheshe izikhobezi abashelana kanje. Ngani? Umuntu ukhona yazi. Mina bengizokwenza. Awubuzobona ukhona abangani bami. Eish. Yini manje? Hello babe. Hello amahlo kuphi? Ngisendleleni esuka ehlabathini indaba. Ufuna ukubona. Kahle kahle angasuka. Ngizosuka emva kwa 30 Okay ngiyeza ngizokuhlangabeza. Yini ndaba manje? Yazi lona ufuna ukungihlangabeza. Kodwa ngitshela ukuthi ngizosuka emva kwa 30 minutes. Inesicefe lento yakho awuyeke ngani vela? Emfethu uthanda libona. Kodwa ngimlayile. Ngela ngaphuza amaphilisi ekhanda aqeda ngawulala naye. Oh! Umlimazi umfana wabani? Hayibo, ubani lo wesikipha esihlaza? Ngithemba 30 minutes. Uphelile manje u30 minutes. Kanti umuntu lona ushonephi lo? Ayilento yakho le. Ngithemba 30 minutes. Makhulu sosiza. Elele ikhanda leli. Reached the voicemail box of Mhlola yami. Uphelile nje u10 minutes. Yes. Aze ngachanyelwa. Indala lento yakho. Hey. Aze ngachanyelwa. Hey. Ngikona drop. Hayi. Yabona ukuthi bekulala edakiwe ibhabhala ziphezulu. Ngishiya ngathi uthanda ukubona nje. Angimemeza ukuthi ngikhabalani wefana. Hamba. Hey.